Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namuhla ake sikhulume ngokucula. Siyazi-ke ukucula kuhlukene kaningi. Uthole ukuthi omunye ucula-ke i-gospel, uthole ukuthi omunye ucula le ingoma ethi kanje kanje. Omunye umuntu-ke la ku-WhatsApp uze engisendele ingoma ethi, mina ngiphuphe nayi ingoma ngijulile impela ngiyicula. Ngabe-ke lokhu kusho ukuthini? Lo obuzile uthe ukucula, so nami ngizocacisa. Ake sithi-ke uphupha amaculo asosizini nje, uyadabukisa. Lelo phupho lisuke kubika ukugula okuzayo, libika ini? Ukufa. Kahle kahle libika ibhadi alikho lihle. Kusuke-ke lapho kumele usukume uhambe uyobona umuntu okanye uthole usizo, alikho lihle. Ebese kuba ukuthi-ke uyacula nje wena hlampe-ke ucula iy'ngoma zokholo, ngabe lokho kusho ukuthini? Abanye bathi gospel. Lapho-ke usuke unesithunywa okanye kukhona into ezokujabulisa, okusho ukuthi kunenjabulo ezayo. Omunye umuntu kuyenzeka-ke uthole ukuthi unesiphiwo sokuthi vele acule, vele uyazazi naye ukuthi ucula kahle. Abadala suke sebekubonisa ukuthi leli thalente lakho wena lingakuphakamisa uphakame ube phezulu uye lapha yabo. Abanye-ke uthole ukuthi-ke eze eye kuma-idols, kufike kumsebenzele futhi ebone ukuthi eish yazi ukuya lapha kungenze ngaziwa abantu abaningi ukuthi mina nginesiphiwo kanje yabo. Uma unephupho elikanje nawe kusuke kumele ulinakisise. Ngabe kubi, ngabe kuhle kodwa naka wenze lokhu okumele ukwenze. Ungasibuza kwi-comment umbuzo wakho okanye usibhalele lapha ku-WhatsApp. Inamba usicela ku-Facebook naku-TikTok, ni-subscribe nisilandele. Ubuze kwi-comment ukuze sizokwenzela ividiyo nawe sikuphendule ngoba phela nonke nibalulekile. Nisale kahle.